Labo popayi ababili be-COVID-19 basemkhankasweni wokuqwashisa ngesifo esingumbulalazwe. Baqinisekisa ukuthi imiyalelo ye-World Health Organization yalandelwa, ukugqoka isifonyo, ukuhlanza izandla ngezihlanzi ezibulala amagciwane, kanye nokugcina ibanga phakathi kwakho nabanye. Labo abaphula umthetho bazithola benikwa ikhadi elibomvu. Uma umuntu eselandele umthetho, ukhonjiswa ikhadi eliluhlaza. Labo popayi bangabangani uSibusiso Mthembu kanye noLindelani Mbonambi. Umthembu uziphilisa ngokudayisa emgwaqeni kanti uMbonambi umfundi waseUnisa lapho enza khona izifundo ze-public relations. Bonile ukukhathazeka kahulumeni ngokuthi abantu abayigcini imithetho lokuyiyona nabayigcini okufanele bayigcine. So ngase ngithatha isinqumo sokuthi ake ngenze lo popayi okuyiyona wona ozoqwashisa abantu emadolobheni ngoba abantu barelaxile. Indaba yama-mask abayifaki, i-social distancing abayigcini. Into esingadinga ukuthi silekelelwe ngayo siyayidinga i-transport mntakababa. Amasente esuke siwenza kulokho esisuke sikuzamile impilo esiyiphilayo siphila ngakho ukuthi siyahayika. Kade siseThekwini siyahayika, eShowe siyahayika, eMtuba sihamba ngakho ukuhayika. Abaningi bawamkele lo mkhankaso. Angathi uhulumeni nabo angabacabangela mhlawumbe kube khona baphakhona andise nabanye abazohamba kwamanye amadolobha. Labangani abahlala endaweni yasemakhaya bathi bafuna ukuhambisa lo mkhankaso ezindaweni ezahlukene esifundazweni. Ikhadi, SABC News, Richards Bay.